ngicela abuyise amakhadi kongcono ahlale kumina kungenani ngikwazi ukuholela lezi ngane. Iy'ngane aziyile esikoleni namhlanje Msombuluko, akuwashiya, akukhonsipho. Angisize nje angibuyisele amakhadi ey'ngane kuphela. Hayi babukeli bami, cabanga ukuthi ngiyalisa udaba lamama la. Hayi ngibabingelele-ke ababukeli boMzansi Podcast. Njengoba nazi-ke igama nguMzwandile ngwakamsani. Babukeli bami abathandekayo, oqala ukungena kuleli page uMzansi Podcast. La babukeli bami kunenkinga la. Kahle kahle besingazile ukuzosebenza la ekhaya besize komunye umsebenzi ebesizowenza. Kwase kufika umama la wasichazela udaba lakhe, kwawukuthi ngesisalishiya lolu daba asisale sesili-athenda simubheke. So-ke singilandele-ke sehle sombheka umama isimo lapha ekhaya sizwe inkinga yakhe ngoba angazi ngisho isibongo engiqamba amanga zofike ngizwe nje kuyena ngisho isibongo yonke into bese ngichazela udaba. Cela ningilandele balandeli babukeli boMzansi Podcast siye kuyena umama. Babukeli bami sesikuyena-ke umama la sesingenile ngaphakathi. Ngizocela-ke bandla ukuthi sibingelele umama ayithule azisho kubabukeli sizwe inkinga yamama ukuthi umama ngabe ukhala ngani. Mama ngiyakubingelela. Yebo. Mama mina igama nguMzwandile Ngwamsani ngiqhamuka kaMzansi Podcast. Mama ngiyazi kawubhalanga kodwa-ke udaba engathi baluzwile abaphathi bami lapha phezulu ufike ulibika mina kungalazi umama kodwa ngabe ukhala ngani. Bengikhala ngokuthi iy'ngane ziyahola, ubabazi futhi uyayikhipha imali kodwa azikwazi ukondleka ngendlela esile. Ama-necklace ngeke uze uwasuthe, akukona ukudla lokho. Iy'ngane funa nami mangiqhamuka nalelo bhakede lalowo mbila, ummbila awusatholakali manje. Bekade ku-right ngisadayisa, manje sekuyabheda. Uma ngithole lo 50 rand ukuthi ngingakwazi ukuthenga insipho, ngikwazi ukuthenga isinkwa, nangakusasa kuphile kanjalo, anginayo lutho. Mama, ley'ngane uhlala nazo zonke? Ngihlala nazo zonke. Zingaki zizonke nje? Engihlala nazo nje ziwu-5. La kule cele. Uhlala naley'ngane ziwu-5 nawe? Lenye isihambe nondodakazi wami lokungaka, intombazane isihambe nondodakazi wami. Manje uhlala naley'ngane? Ngihlala ney'ngane. Wena wedwa khona omdala? Mina ngedwa khona, akekho umuntu ongisaphotha. Baphi omama? Omama bazo bahlala eMlazi. Uthi uyafika kuthiwa akekho. La ehlala khona? Le ehlala khona ekhaya-ke, ekhaya lami kayo. Uthi uyamthola umuntu akekho. Hawu uyephi kuthiwa kade ahamba lo waseMathupha. Ngibuyele uma ngizame lelo rice ngazama lo mpuphu ngizokwazi lalidlile. Mhlambe mama ngabe behamba bake bahamba isikhathi esingakanani mhlambe ukushiya-ke? Bayahamba nje noma iminyaka ngisho unyaka ungaphela. Umuntu umbone ngoba eqhamuka ukuthi hawu nangu uyaphila-ka. Afike akakhiphe lokhu akukhiphayo futhi nawe ungakugculisi. Mina engihlala ney'ngane kahle kahle kufanele ngabe imali yazo kumina. Kanti imali eqola ikuba? Ikubona. Amakhadi? Amakhadi akubona. Ibona abay'holelayo mama kodwa abalethi lutho. Ngingamelwa lapha entabeni. Mhlawumbe ngafiswa ngisho ukushawa uma kuthiwa ngithatha ikhadi. Ngafiswa ngisho ukushawa. Ima-ke zonke le ngaso-5 amakhadi awekho? 4 nje wonke awukho. Awekho amakhadi akomama? Akoma bazo. Abafiki futhi balethe lutho. Wena mama kodwa Nkosi yami wenze njani ukuy'philisa-ke wena Nkosi yami? Njengoba ngikutshela ngiphila ngalela drameli emnyama lapha. Lapha le ngilibone ngingena ngaphandle. Kothi nje ebusuku ngilinde ukuthi uyafika lo 50 rand ngoba ngisebenzele 50 rand ngithole lo mali ngithenga isinkwa ngikwazi ngani ukuya. Manje kodwa iy'ngane ziyafunda? Ziyafunda. Zifundiswa wena futhi ngayo le mali engekho futhi ngoba namakhadi abawalizi. Sipho ithengwa yimina konke enyayile esikoleni ngoba insipho bengenayo ukuba washela amasheti. Ley'ngane mama bayishiya kuwena iy'ngane ey'ngakanani? Bayishiya kumina. Zingakanani? Uke wazama kodwa mhlambe-ke mama ukuthi? Sengizamile kuthiwa kuvele kuthiwa hamba ofuna onini. Uma uthi mhlawumbe uyaya-ke kasasa-ke kwaphela kasasa uthi mhlawumbe hayi ake ngize kasasa ngithi ngizovala amakhadi-ke. Sengihlulekile nje yonke lonto ngoba umuntu uvele ahambe okwenze elinye manje wena uzothini-ke? Uzothi ayikho into ozoyenza phela. Wake waya kasasa wangasizakala? Nasensimbini ngaye ngazama. Ensimbini wawuyothini-ke mama? Ngiyobatshela nje ukuthi iy'ngane azondleki kahle. Uma wazi imali uyayidla. Kwathiwa kufike yena la eze nawe. Kodwa ma uyazi ukuthi icala ukuhlala nengane ikhadi lingekho. Ikhadi lihlala la khona ingane. Kodwa omama bakwazi ukuthatha amakhadi. Kodwa mama. So nje mama into lala ninonke la kule ndlu? Yebo. Nazo ley'ngane? Nazo iy'ngane ngizoyilahla lapha akukho ngizoyilahla khona. Ziyafunda kodwa?
zonke wena obheka lama-uniform ila mawele kangangena esikoleni asamancane nawo futhi uma wawo nawe ecamba amanga kubaba wathi ayafunda meyibuza ubaba singane zifunda kahle esikoleni ngiqale ukuthi esikoleni siphi ngoba ingane ayifundi but nenyanga ukukhipha imali athi ingane ibiphako ingane le ingane ayifundi i-crash la eduze konke lokhu sekuhlukumeza mama akufani ngabe zise-crash lezi amawele le mnyama nale mpofu kufana ngabe kuse-crash mama ubafonele ey'ncingweni omama uthi kodwa nibuya nini bake bathini-ke mhlawumbe-ke iy'ngcingo zabo nazo iy'namba ngalahlekelwa yifoni kodwa bona bazama ukuthi babuye-ke bona-ke ukhona omunye uhambile lo kaSivu usahambile nalenye ingane encane-ke uzobuya nako ney'namba zabo uhlala naye lowana bandla ngihlala kahle naye-ke unokola uzama nawe la uyasebenza yena asebenzi uneminyaka emingaki uhola u-350 no-21 no-21 waqeda esikoleni aqedanga shana kodwa yena bandlula nawe eduze hayi uyabelana umfana intombazana akatorhozi uno-21 ngiyazokala heyi azikonzima-ke mama heyi kodwa-ke mama kule simo-ke esinje ukufisa kodwa nkosi yami bandla uMzansi podcast ukwenzeleni mama wena okufisayo ukuthi sikusize ngako nje ungafisa kuphi mhlawumbe silungise indaba yamakhadi noma sizama ukuthola omama sibatshele ukuthi hayi bo anikeni umama amakhadi ey'ngane ngoba udaba lenu selukanje kanje kanje ngoba yabo udaba nje baselukuthina ma bazosukuma bona ukusukuma bazosukuma kufanele iy'ngane zondleke iy'ngane azondleke awukwazi ukuthi uthathe ikhadi ma liyohlala nawe kodwa umama uhlala ney'ngane bese kuyachaza kuthiwa umama ulala kule ndlu eyodwa ney'ngane ey'ngaka ulale engadlile uthi uma ngingahambanga kahle lapha ebhizinisini lelo uyalizama uthi uthe udayisani ma umbili kuyenzeka nkosi yami kube kwalo 50 ongena kuye ngangeni lutho uma ngangena ngalutho umuntu engimsebenzela uyanginikeza noma u50 uyamsebenzela umuntu edayisa umbili akuwona wakho nakhona usebenzela umuntu wena mama impesheni ubufithola hayi babe ngingayitholi iminyaka emncane sashude kancane yebo umoya kuma-social worker kodwa ama-social worker unathini ngalolu daba ama-social worker vele afuna ingane uyilethe ey'ntandaneni lento engayifuni mina ngihlukane ilele libe livele likuphathe kabuhlungu bavele bathi yithathe uzise ey'ntandaneni ngeke uthathe-ke abazukulu bakho bayise ey'ntandaneni ngeke ngibathathe ey'ntandaneni ungavele uvuka nabo mama ngingavele ngibe ngivuka nabo ngoba eyake ey'ntandaneni yomfana mhla ilebe idlula lencane ngayilanda nayo iy'ndala ihanjiswe intombazane yami eyayiphuzile yayithatha ayise ey'ntandaneni xabane nodadewabo yayithatha ayise ey'ntandaneni sathi uma sibuya ingane sasizoyi-social work futhi emakhaya ingane ivuvukele kuyashawa bayashala abantu abagade iy'ngane babuye ngaqala lapho ukubuka ukuthi iwanayo umuntu uvuka ungithatha uthathe ngimdudule lapha ngoba uma wakhe amenzeli ukuthi lolu mama lolu daba ayilubi mama lubi eyi mama kubi lento yenziwa iy'ngane le South Africa inzima kakhulu ngoba manje uthola ukuthi umuntu ufike athole umntwana mama uma eqeda ukuthola umntwana amthathe lo mntwana ayomshiya nesalukwazi yabo isalukwazi ekugcineni-ke futhi babuye bagolozeke abafuni futhi ukukhipha nemali neqolo mama bafuna ukuhamba nalo iqolo umuntu ayobhabhamizela ashiye isalukwazi sixakeke kanje ingane eneminyaka emingakwana usamthandaza la laba abano-4 years amawele nomnyama ungakona sondela no9 uliza la bakhona omunye una-8 omunye una-9 lo umntwana ilo mdala lo una-9 uneminyaka emibili lo mncane lo mbili noma wakhe asekho uma wakhe yena lo zulayo lo thathwe le ngane yami ehamba naye uyena lo uhlala naye kokhona lo kugcina yilaba abangekho ilabo 8 no9 kube nesikhathi singakanani kodwa mhlawumbe bahamba kade bahamba hayi bo ucabukela nje ufikile ngaleso sikhathi futhi nakhona umbona ubhizi yena kuma efikile naye ungena lale khona la ungena naye alale methanda ahamba angalali yebo-ke ma uthema konje igama lamama wengane ubani uthandeka waba nesibongo Uthandeka kaNgcobo babiza isibongo sami uthi usemlazi kodwa uma ufika emlazi awumtholi ngingambatholi umbone ngomuntu eqhamuka ukuthi nako uma uthi uyambuza ukuthi usuhlala lapha athi yena akutshela enye indawo athi bengikhona bengibangani bami uzothini ngeke uzosho lutho le ngane uthandeka ozo4 ezakho uthandeka ezakhe
Uyena uThandeka lo nenkinga lana. Babukeli bami, ayi kunzima la. Kodwa-ke Thandeka Ngcobo ohlala kwayiwe eMlazi. Siyacela siyakhala isalukazi la wahamba namakhadi ey'ngane isalukazi sithwele kanzima. Sicela usibuyisele amakhadi ey'ngane. Umama uyakhala akasakutholi la othi uhlala khona. Awubuyi ekhaya. Sicela ubuyise iy'nto zamama. Siyacela sicela ubuyise amakhadi bandla. Buyisa amakhadi iy'ngane ey'thwele kanzima. Ungabona into esiyibona la babukeli. Kunzima bafowethu. Cela sizakale umama. UThandeka wenza into ebuhlungu kakhulu emshiya umama nomthwalo wey'ngane, iy'ngane eziwu-4. Amakhadi wahamba nawo. Sicela nisize bandla. Thandeka la ukhona sicela ubuye. Uma kwenzeka uThandeka-ke sithi usekwenzeka uyangena kule vidiyo uyayibona. Uthanda ukuthini kuyena? Ngicela uyikhulumele naye uThandeka ma. Ngifuna ukumtshela uma ubaba wengane ekhipha imali njengoba ehlala enza ubaba wengane inyanga mhlaka 25 uyayikhipha imali, kodwa umntanami akasakwazi ukwenza kahle njenganto abeyenza ekuqaleni sathenge ukudla ngendlela yesintu. Asenzi lutho. Ngiyacela ukuthi asize aqhubeke nanto ebeyenza, angenzi lento ayenzayo yokuphuza utshwala. Cela aqhubeke nje athengele iy'ngane zibe right iy'ngane, nalezi ey'ncane ngiyafisa ukuthi zihambe zisikoleni zingahlali ekhaya. Ngicela abuyise amakhadi kongcono ahlale kumina-ke okungenani ngikwazi ukuholela lezi ngane. Iy'ngane aziyile esikoleni namhlanje Msombuluko, akuwashiya, akukho nsipho. Angisize nje angibuyisele amakhadi ey'ngane kuphela. Hayi babukeli bami, cabanga ukuthi ngiyalisa udaba lamama la. Hayi right, ma lana-ke ngiyezwa Kuthandeka siyacela kuyena. Kodwa ma okuya ngasethunjini ukwenze njani uma ngingekho lutho ukwenze njani mama? Njengoba ngikutshela ukuthi u-R50 lo uma ngithengene 1 kg we-rice nalo mazambane ngenzela iy'ngane. Kuphelele isimo silale sidlile njengoba namhlanje ngizolinda lo R50 ozofika ebusuku. Hambe ngoyithengela isinkwa ngize ngizame nopuphu encane ngiyipheke ebusuku. Hayi yathinteka babukeli bami, usizile bafowethu. Asazi ngempela bafowethu ukuthi makhona abantu abahlukumeza omama kanjena bafowethu ukuthi ngempela kwenziwa njani. Asazi ngempela bafowethu. Cabanga ukuthi bayibonela ababukeli usizi la mama. Mama, ngoba usuthi into ethina abakaMzansi podcast sozama mama ukulandela futhi kuzolandelelwa ngempela. Ngicabanga ukuthi naye khona usisi uzoyibona ividiyo akazama ukubuya alungisa into zakhe ngoba ngempela if engalungisi somlandela mama ke simnyeke. Somlandela mama ayikho umuntu okufanele uhlala nemali ey'ngane ahlale la ehleli khona angabuyi uzokondla iy'ngane zisafari through. Manje nje isinkwa ngisithengele leya ntombazane lela ayisho Simba. Abanye sidle namhlanje. Ngiyathi sidla manje sithengele leyo ntombazane. Hayi babukeli bami, cabanga ukuthi udaba niyaluzwa la bafowethu. Babukeli bami ngicela sisizeni bandla lana umuntu noma ikuphi lokhu angaba nalo Nkosi yami uxhaso la kumama. Cela bandla afake isandla alekelele la kumama. Kunzima bafowethu. Kunzima. Kodwa bafowethu ngicela sithi ukungena ngaphakathi masibone kodwa Nkosi yami la kuhlala khona iy'ngane ukuthi ngabe kunjani. Besicela babukela umuntu ongaba noxhaso angaba nalo mhlawumbe iy'ngubo ongasayigqokisa iy'ngane. Ngicabanga ukuthi iy'ngane no-9 years abafani ney'ngane ey'ncane lezi ngicela nixhase bandla. Lo R10 ezowufaka kwazi ukusizakala umama bandla. Cela silandele babukeli bani sithi ukubona ngaphakathi la umama ehlala khona. Ngeke lazi shiya kunjena-ke lezi hayi kunganaki ukuthi akukliniwe. Kodwa nje buka ukuthi akukho lutho la. Yabona ukudla ufulawa wona lo. Wona wodwa. Babukeli. Yona nto anayo umama ayidlayo la ekhaya. Nansi. Udla ufulawa ney'ngane eziwu-5 egcekeni udla ufulawa nazi ney'ngane siyayibona endlini. Udla ufulawa umama la ekhaya. Siyacela abantu base-South Africa nilekelele kunzima laba. Naku bandla la ipheka khona umama uhlala ney'ngane eziwu-4 ila kulala khona iy'ngane la naye emunye umbhede bandla kulalwa kuwona. Siyacela bandla sicela nilekelele abantu bakithi. Naku iyona indlu ehlala umama le. Nanku ikona la usizi lo bantu bakithi. Nazi iy'ngane la ilala khona. Naku la kulala khona iy'ngane. Sicela nilekelele abantu bakithi. Siyacela nisize umama. Buhlungu lento. Umama uhlala la efolweni. Siyacela bandla kulekelele Nkosi yami. Siyacela. Abe ngigangani nala endlini. Ngiyangishitha lamanzi. Njengoba ngishilo babukeli bakithi ukuthi besingazile la kulo mama kodwa the uma ifika sathi sicela ukuzoyibonela hayi siyabona bandla kunzima siyacela bandla sicela uxhaso sicela usizo bandla
Uyona nje buka nje babukeli bami plate ekuphekwa ngalo usalukwazi bandla nezingane Nkosi yami. Siyacela bandla, sicela singenelele. Sicela singenelele bandla. Cela ningenelele balandeli bami. Cela singenelele bandla. Asisizeni kunzima. Makusakhona into abathwele kanzima kanje eSouth Africa. Ngiyakhala bafowethu, ngiyakhala. Thandiwa zami, ngicela silekelele la bandla. Umuntu lo kanako nje Nkosi yami angakufaka ingubo zokulala yini. Siyacela bandla, siyacela. Siyathola nezingane ziyanga esikoleni kumsombuluko ngoba ibingekho insipho. Siyacela bafowethu, siyacela abantu bakithi. Siyacela nilekelele bandla. Siyacela. Yena umama lo, siyacela bandla, siyacela. Cani nisize bandla. Yeah. Yabo nje kumanje angazulala endlini kufanele ngizame nje ukuthi ngizophuma ngibhekephi. Yeah. Thandiwa zami zomzansi podcast cabanga ukuthi nibonile bafethu. Umama salibona inkinga nazo umama la ngaphakathi. Ngiyacela bafethu konke nokuzothinteka nje ngaphakathi ngicela athinteke bandla. Alekelele lo mama ngiyibonile izingane bandla. Siyacela abantu bakithi. Mama. Hayi ngicabanga ukuthi bandla njengoba sesifikile somzansi podcast. Usizi lakho lizozwakala mama. Ngiyathembisa kubuhlungu kakhulu mama lo konke lokho ngitshele kona ukuthi kuyenzeka ulale ungadlili. Nezingane ezilale engadlili uma ngihambanga kahle kulela business lakho kuleli toho lakho dohoza kulona lapho udayisela umuntu umbili uyamphekela umdayisela Ngiyamphekela naye mangihambanga kahle nawe uyabona akahambanga kahle ngiyibona akahambanga kahle ubuye umbili kanjalo. Hayi ngiyabonga abalandeli bami, ngiyabonga kakhulu babukeli bomzansi podcast. Umama sesicela ukumshiya bandla kodwa ngesimshiya umama ekhala kanje ngoba sesifikile bandla. Sisocela abantu ukuthi mhlamba akwazi ukuthi umama athole noma isinkwa bandla sokulala mama. Ungabe usulala ungasatholanga lutho mama. Uyobamba la isinkwa sami. Ubambe mama, ubambe ulala udlile Nkosi yami. Ngiyacela abantu base South Africa bandla ningenelele kulolu daba bandla ngizwele kakhulu ngiyacela bandla. Ngiyacela. Babukeli bami bomzansi podcast. Sesilanda ubaba lana niyaphela baba. Ngiyaphela. Yebo. Igama ngomzwandile baba ngohamsane sibonga. La kade sikhuluma nomama la umama kwasiyasichazela ukuthi hayi ukhona lana wena wambeka la endaweni. Kase ngithi hayi ngeke sisaphuma ngegate singasakubizanga baba. Sike sizwe ulakho udaba ngomama. Umama uyamaza ngithi. Okay, sengachaza. Yebo. Alright, noma kuinkulumo yami isithuthi kancane. Yeah. Kwangihlanganisa nomama lo. Kwaba ingxoxo yobudlelwane kwezothando. Yebo. Right, kusho ukuthi ke kwaqhubeka wamane njalo efika nengane ngayi-1 athe yakhe. Angempela bekade yakhe. Njengale nje nikhuluma ngayo kuthiwa uThandeka. Wafika nayo njengengane yakhe. Okay, njengomuntu mina engasikela ekutheni inhliziyo yami ebunene. Angayeka kwahlaliwe nje ngoba kuhle ngoba njalo. Kwaze kwababala eqhubekile leyo ngane leyo kuthiwa uThandeka. Yathola umntwana phuma esikoleni. Yathola umntwana lona imbisi eqala la umfana. Yeah. Ake ngazama ukufaka isiyalo sokukhuza ukuthi lento kodwa ayinhlanga. Ngabeka ithele ezifanele ukuthi zibe khona. Kwaqhubeka kwasho ukuthi ubudala bayo sobuyikhiphela ukuthi iyohlala ndawo. Komalume wazo yilapha kwayo. Sathi hamba kayohlala khona. Yabuya sibuya-ke nalolu sapho lolu lukhona manje la. Silibeka-ke kuma wayo ukuthi cela mfaso phele. Kwaqala kwaba kuhle. Nobaba wakhona waphuma wavela obala wasupporta. Eqokwe nasekudleni.
ohamba ubaba ngabisabona ngazi ke indaba zey'ngane ziqhubekayo bahlehla ubaba uma wasala nalolu talatiya-ke manje ukuthi iy'ngane fanthi ziphathe kanjani zidle zigqoke zigeze zihlale zifudumale njengakuqala kusekhona ubaba wazo. Waye lo uthandeka kwangathi udla kakhulu ngasey'nkambeni. Engithi mangibheka ngobudala bami ukuthi iy'nkamba-ke nalo ngayibheka kudala ngoba mhlawumbe angiyisebenzisa zakha umqondo ukuthi ungabisaya phambili umqondo uhlehle. Kusho ukuthi wahlehla-ke njengoba nje lo mama wabo seke nengxaki-ke manje usediphe kakhulu ey'nkambeni. Ngakho kusho ukuthi yilokho engingase ngikuchaze ngingazi noma mhlawumbe sokufika esigabeni sokufanele yini. Wena baba uthande kuyamazi. Yebo ngiyamazi. Ubefika la ukhona engakayenzi lento aseyenza ukuthi avela nyamalala. Ubuke umbone njengengane efika izobheka ingane zayo. Kwahamba kwashintsha. Wangabisakwenza lokho. Uzikwenza. Hey baba. Mina baba ngicela ukuncoma wena kule ndawo. Cela ukuncoma wena nje iqiniso lakho baba. Uma ngithi ngikuzwe kahle baba uthe umama natholana kwezothando. Kodwa uthe uma utholana kwezothando wangathanda yena yedwa. Wasuthanda nezingane nabazukulu bakhe. Wamthatha umama wahlala naye la isikhathi esingaka kwenzeka into ekanje. Kodwa manje awukwazi ukuthi wena baba ngiyamxosha ngoba lengane yakho yenza ukuthi ulokuwa nayo uvuka. Wena baba uyasebenza? Cha ayisebenzi. Usebenzi baba. Nawe impesheni? Yebo. Uphila ngayo. Ayikho imali yempesheni. Ingane nengaka yithi. Ayikho imali yempesheni ingane nengaka. Unonkosikazi manje nabo uyabheka ingane zayo. Unomuzi endwethu yakhe. Manje ikwenza into eziningi imali yempesheni into engekho. Hayi kuzwakala. Ayikho imali yempesheni. Hayi baba ngiyabonga ngibonga ubuqotho bakho baba kule ndaba. Ubuqotho bakho baba ube neqiniso elikhulu. Sithembe futhi nanje wasekufike uMzansi podcast la ukuthi kuzolunga kakhulu baba ngoba yena kuzomela ukuthi ngempela into zezingane ibuye zizinga la kumama. Ngoba uyena umama ohlala nezingane okwazi ukuthi aloke ehleli namaqana namakhadi ngale izingane ebengahlali nezingane. Ngiyabonga kakhulu baba ukuthi uthathe isikhathi sakho usilalele sicele ukuthi ukhulume nathi njengoba sicela ukuyibuzela ngoba nathi besizwa ngomama. Siyabonga kakhulu baba. Nami ngiyabonga. Yebo. Hayi babukeli bami cabanga ukuthi sengisizakele nambe sengiphuma ke la okwababa bengakwazi wasiyangitshela umama uthi hayi kwala ehlala khona indlu ayithole umuntu abatholana naye kwezothando wasiyamthatha wambeka. Ubaba ke wenza ububele ongakaze ukubone wayithatha ingane wayiqoqa ngasho ukuthi ngangithanda wena ngengizenzela ukuthi ingane zakho wathatha yonke into wathatha ngishabazukulu. Ngiyabonga baba ungazwaqhubeka njalo uNkulunkulu akugcine. Babukeli bami yasemasaneni ingane sithi khuma.